Abafana besikhova sikaMaphithi umgwagwa wezulu umpondo zami lenkomeni ngazenjeni zesabani lokhu sasiyofuna amagudu sibheme sinibingelele sinamukeleke ephina bla wethamele khona i1KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu usula namhlanje ke njengoba sikubingelela insuku ke zintathu kuzibandlela sithi nje happy new year kuona wonke ke umuntu okwazile ukuthi ke ngempela ke sifike naye kulesi sikhathi sifike naye ke kulolu suku kodwa sifisa nje ukuthi sikusho lokhu ngokuthi ke sibonge ngempela ke inkosi yesizwe sakwaMakhasa inkosi uGumede ngokuthi iphathwa zonke izinto ezikhona iyayifise ukuthi ke ikhumbule umphakathi ewuholayo ukuthi uma ngabe sekuyilesi sikhathi sonyaka kufanele ukuthi ihlangane nawo ibungaze nawo ijabule nawo ngendlela ke ezahlukahlukene njengoba ke ngempela bekusindwe ngobethole lapho khona ke inkosi uGumede yenze isiqinisekiso sokuthi ngempela ke kuphuma nesinedolo umphakathi uyofinya ngendololwane ekutheni nje bebonge ukuthi ke unyaka u2025 uhambe wazofika emaphethelweni ngempela ke isizwe sisahleli kahle yize zibe khona ke ingqinamba nenxushunxushu ezibe khona ikakhulukazi ke ngokuthinta zona ke impilo zabasondelene ke nalesi sizwe nabasondelene ke nesihlalo kodwa nje siyafisa ukuthi sizwe ngayo ke inkosi uGumede ukuthi ngempela ke lolu suku lusho ukuthini kulomphakathi lusho ukuthini kuyona uma ngabe sithi ke abakhulume lo mcimbi esinawo empeleni uyasijabulisa kakhulu njengesizwe ubalekile usukela ke emcimbini wawenziwa inkosi ewubaba kithi noma ke kodwa yayingahambisi ngalendlela kwakuba umcimbi othanda ukuthi ukuhlukahluka kodwa thina sesiwenza ukuthi uhambisane nesikhathi samanje uyagqugquzela nje sizweni ngeinto eziningi njengoba uzwile nawe izinkulumo beyikhulumeka lapho ukuthi ziyasakha isizwe sifisa ukuthi lezi zinkulumo zihambe zifike esizweni zingagcini nje ngokuthi zifike endlebeni zesizwe kodwa kwenzeke ngendlela esifisa ukuthi kwenzeke ngayo siyisizwe. Igama lami uThozani Thiyamazo abantu bonke Mlambo induna yakhona la kwaMakhasa nephinde ibe usihlalo wetrust so nje bekuyilo mcimbi wokuvala konyaka namhlanje ngithatha leli thuba lokuthi sibonge nje kakhulu enkosini yesizwe usikhandela lo suku lalo sibe nalo mcimbi wokuvala konyaka la sifisela khona wonke umuntu wala kwaMakhasa ukuthi abe noKrismus omuhle noNcibijane omusha so nje kuphephe kulama holiday wonke size siqale kahle kunyaka omusha siphephile ilezo ifiso nje nezilokodo sinazo singathi sifisela umphakathi wonke wala kwaMakhasa. Ngiyafisa ukuthi happy new year to everybody. Welcome to the year ka2026. Here we are ebukhosini bakwaMakhasa sise Big 5 Hlabisa kwaMakhasa. Ngiyafisa kakhulu ukuthi njobe sifika kulonyaka konke okuhle sifisela khona kube ukuqala ama plans ethu ama programs ethu thina esifundako siqhubekele phambili nemfundo thina esiplana ama business siqhubekele phambili nathi sifuna imisebenzi konke nje kube okuhle kodwa kulonyaka ikakhulukazi isizwe sakwaMakhasa. Ngibonga nje kakhulu enkosini yethu ukusenzela lo mcimbi ngoba usuke kahle usukwenzela nje isizwe sakhe njalo makusuke sokuphela unyaka nokuhlanganisa nje abantu ngosuku oluhle lokusuku lokubuyisana cabanga ukuthi kuyinto emnandi nenhle esizweni nokubaphekela ke ngoba njengoba sebesuka lapha nje sebayokudla siyajabulela kakhulu nokuthi makusuke kunalo mcimbi onjena uyaye silethele izikhulumo eziningi ngemkhakha eminingi esuke ehlukene nasesizweni nakubantu abasha nabantu abadala nakunoma ubani nje akekho umuntu ophuma kungabanga khona into umkhakha wakhe umthintayo hayi siyabonga kakhulu enkosini yethu sithi ikhuleke njalo iminyaka yayo yonke nje mayisaphila siyothokozela ukuthi idisenzela lo mcimbi sisikhulekela nesizwe ke sakwaMakhasa kusaphela unyaka uNkulunkulu wethu ababusise bawele kahle nasonyakeni bawelele nakunyew year siyabonga kakhulu. Mbukeli ke ngempela njengoba sesibazwile bekhuluma beshiyelana ke inkundla nokuyilapho khona sizwe nemeya uKhumalo okuyimeya yomkhandlu iBig 5 Hlabisa kodwa siyafisa ukuthi siphinde sibuyeleke kuyona ke inkosi uGumede isho nje ukuthi unyaka u2025 kube unyaka ke onjani esizweni
Ngempela ke nokuyilapho khona ke isivezela ngenkinga ezithe zaba khona ikakhulukazi ingqinamba la khona ke kuhambe amalungu asondelene kakhulu nesihlalo sobukhosi. Asithole ke inkosi sithi abakhulume. Njengoba ungizwile ke mfowethu ngibeka lapha na awubanga unyaka omuhle kithi. Ekakhulu sihanjelwe izinsika zobukhosi bakwaGumede uanti njengoba ngengamusho ke negama lakhe. Kanjalo no baba abahambe nje ngesikhathi esisodwa. Okuyibona besincela lukhulu kubona. Njengoba behambileke nje sisele dengwane. Kwathi khona kunjalo futhi maphathi nonyaka ngoJuni kwahamba undunankulu. Amathenjwa naye wahamba ngendlela nje singayiqondanga kahle. Ube unyaka kuthina esingathi unyaka osiphundle kakhulu ngasesigabeni sokuhanjelwa abantu esithembele kubona kakhulu. Ngiyafisa ukuthi kube maduzane nje inkosi yesizwe amakhasa la kwaGumede yenze umcimbi omuhle ewenza minyaka yonke. Ngiyafisa ukuyibongela inkosi yokuqala. Ngibongela inkosi nami ngiyibongele ngoba nami ngingowakhona la esizweni sakaMakhasa. Ngibongela inkosi nesigungu sayo nezinduna zayo kanye nomphakathi ukuthi ukuba nalolu hlobo lomcimbi lokuvala konyaka sonke isikhathi kuyawukhuthaza umphakathi kwenza abantu ngoba iyayimeme abantu ngokuhlukana kwama department ngokuhlukana kwama sectors various sectors bezokhuluma nomphakathi baxoxe nawo egcineni inkosi besiyabahlabela hayi impela kufinywe ngendololwane besixoshwa intuthu nje kusuke kumnandi kudelile. Ngakho ke ngiyayibongela inkosi ngisifisela nesizwe samakhasa okuhle kodwa ngasonke isikhathi ikakhulukazi ngaphansi kwe-leadership yobukhosi obukhona njengamanje. Siyazi ke ukuthi njoba sikhona ezweni sifisa ukuthi ngasonke isikhathi imfundo sibeke phambili ngoba iyona eyisikhali sokukhulula umuntu omnyama iyisikhali sazoba isikhali futhi. Ngakho ke intsha yethu sikhuthaza ukuthi ayiqhubeke nokufunda, sikhuthaza nokuxwayisa intsha yethu ukuthi ixwaye uphuzo nama drugs ngoba ilona oluyingozi oludicelela isizwe phansi. Silapha nje we are facing a crisis ye teenage pregnancy ngenxa ukuthi kunabantwana abasebancane nabantu abancane abayinikele ophuzweni. Kepha inkosi yakithi la kaMakhasa njalo ihlala ikhuthaza abantu abasha, ikhuthaza isizwe sayo ukuthi baluxwaye uphuzo ukuze sibe isizwe esithuthukayo, sibe isizwe sibe sinqobela phambili. Ilokho umuntu akufisa ikakhulukazi nesikufisela umphakathi wakithi nakuzo zonke indawo ikakhulukazi esizweni sakaMakhasa. Sifisa lokho yebo phela nomakhelwana bonke abantu ezweni sifisa intuthuko, sifisa inqobela phambili kuwo wonke umuntu ukuze isizwe nesizwe sikwazi ukuyimela. Kepha sithi halala Makhasa halala. Sesinomkhubo omubi kabi siyisizwe. Angazi noma isizwe salapha kuphela noma izizwe zonke. Ukuthi indawo esuke iallocate noma sinikelwe yona esiyikhonzela siyithathe siyiqede ngokubiza ihlobo zethu sibize bonke abantu ngenhloso ukuthi mhlambe kukhona abafuna ukukuthola noma ngingenathi isiqiniseko salo kodwa ngiye ngizwe ukuthi kunemali phakathi. Ngani umthetho wesintu kwi-communal land ayikho into yokuthi kuyadayiswa kodwa kuyakhonzwa. Manje ke sibuka lokho ukuthi uma ngabe kuqhubeka ngalo luhlelo abantu bethatha wona indawana le encane abanayo ekugcineni ke ngoba phela igeneration negeneration izukulwane ngezizukulwane zobe sathola ini njengoba phela isikhathi esiningi kwanda imizi kodwa lemizi yandayo awavula amathuba emisebenzi. Akukho la abantu bezotshala khona njengoba ngengakhala njango one home one garden ukuthi ngempela uma ngabe sisiyekelele isimo sihamba kanje singabakhuza abantu sogcina sesingenayo indawo. Ngingathi umuntu akathintiti CV yakhe unyaka uyaqala is a new year, it's a new beginning, it's a new dreams, it's a new career.
kuningi amathuba amahle kuwonke umuntu ikakhulukazi kubantu abasha siyabafisela ukuthi abayithola imisebenzi abanye phela sifisa ukuthi bayicreate imisebenzi ngoba industry la South Africa is not going to absorb everybody ngakho ke abanye abayicreate imisebenzi kukwazi ukuqhubela phambili osomabhizinisi bakithi uhulumeni ugovernment akayixhase nama programs amaningi ama NGOs awaxhasa bonke ama investors nama developers siyawamema endaweni zakithi ukuthi aweze bezolekelela ukuze laba bantu abawufuna umsebenzi nje obunyaka uqala nje bakwazi ukusizakala bakwazi ukuthola emathuba emisebenzi ikati lisuke ezikho zegana insizwa imizi yobaba ime isimame. Mbukeli ke uma ngabe sekuyilesi sikhathi kusuke kuyisikhathi lapho khona siliguqisa khona uhlelo sibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye ukusukela eqaleni kuze kushayile lesikhathi igama nguphiwe ngwakwamthembu onceda inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe isiguqeni sonke siyothi sukuma kuyobe kusuluzayo inkosi inibusise.